abezile hayi abafikile. Ukubuthana kwethu lapha asibe ngabantu abezile enkonzweni hayi abantu abafikile. Ngoba singafika sonke kodwa bese kutholakala ukuthi cha asikho sonke enkonzweni. uNkulunkulu yanjalo uyayihlungela abantu. Mawufunda lapha kuchapter 5 kuMateyu, uma inkosi uKristu ikhuluma indaba kaNkulunkulu ifuna umuntu oyedwa bakhonza kahle inkosi nongenasiqubu. Ayimfuni umuntu oneningi ozoplana izolo athi hayi ngane yami siyahamba kusasa siyephumlane. Ngoba izolo mase lishaya izulu esenjika umngane wakho ethi hayi kangisayi khona bese uthi hayi nami kangiyi. Kodwa kuthiwa lapha embhalweni mayikhuluma inkosi uKristu ithi yabi sibabona beziqubu. Ithe mayibibabona beziqubu entabeni ukuze laba bezile baphume esiqubwini bamlandele lapha yakhona. Ubiza ukuthi phume esiqubwini ngoba mawuza uNkulunkulu uza neningi lizokudikela iningi kusasa. Kodwa kubizwa ukuthi phuma wedwa uthi siyahamba kanti noma siye entabeni awusho ukuthi siyahamba siye entabeni uthi ngiyahamba ngiye entabeni. Ngoba uhambi nabo noma ngayinkonzo abantu beziqubu uhamba wedwa nomgodi welala kungomhla kuphela uyekulingena wena wedwa hayi nesiqubu. Ngoba siyahlupha isiqubu inkosi uKristu uyayihamba nayo.